Undunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi ukhala ngokwenziwa kwamakhosi isichuse njengoba engavumelekile ukuvota uma kuthathwa izinqumo emhlanganweni yemikhandlu. UButhelezi uthe ukungabi khona komthetho ovumela amakhosi ukuthi avote uma kuthathwa izinqumo emhlanganweni yomasipala kwenza-ke abe yisichuse. Ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma emcimbini wokuvula ngokusemthethweni kwendlu-ke yobuholi bomdabu KwaZulu-Natal obusishayamthetho esidala-ke ondini. Umthetho kolawulo ukusebenza komasipala uvumela ingxenye ethize yamakhosi ukuba ahambele imihlangano yomkhandlu. Yize amakhosi evumelekile ukuphawula emhlanganweni, kepha-ke awavumelekile ukuvota. UButhelezi uthe ufuna-ke kushintshe njengoba-ke amakhosi nawo-ke awanikezwa amandla afanayo nawamakhansela. Sihlale sizwikhe ikhwelo lokuthi kufanele kube khona ukubambisana phakathi kahulumeni nobuholi bomdabu. Okudidayo ukuthi akukho-ke nesiqeshana sephepha oluwuhlaka olukhombisa ukuthi noma-ke kungasetshenziswana kanjani phakathi kahulumeni nobuholi bomdabu. Uthe impumelelo yezinhlelo zikahulumeni ilele ekusebenzisana namakhosi. Ngaphansi kombuso wentando yeningi, amakhosi aneqhaza okufanele libambe kwezokuphatha nokubusa. Uthi-ke lokhu kufanele ngikugcizelele ukuthi isikhathi esiningi kuyinto ephelele ekucatshangeni engazange igcwaliseke. Kuyoba-ke ukuthutha uma isikudluza amakhosi esakhiweni sokubusa ikakhulukazi ngalesi sikhathi izwe libhekene nezikhathi ezinzima. UButhelezi uthe-ke useyilwe impilo yakhe yonke-ke yokuthi amakhosi anikezwe amandla afanayo nawamakhansela. Sekusele-ke esilweni uMisuzulu kaZwelithini nakuko amakhosi ukuba-ke baqhubeke nalempi. Uveze ukuthi-ke ukungabi khona komthetho olawula ukuhambisana phakathi kahulumeni namakhosi asanda kukhalaza ngakho kulo-ke obeyiphini likaMengameli wezwe uMnumzane David Mabuza ngesikhathi ezokuthi isilimi isiZulu ngonyaka owedlule. Isifiso sami esikhulu kunazo zonke ukubona amakhosi enikezwe igunya namandla afanayo nemikhandlu yamakhansela ezindabeni-ke zokubusa. Ngifisa ukubona-ke imikhandlu yabaholi bomdabu ihlonishwa noma-ke ihlonyiswa ngamakhono nemali-ke ukuze ikwazi ukufeza imisebenzi yawo, kusho-ke uButhelezi. Uphinde wakhala-ke ngokwemukelwa kwesikhundla sakhe njengondunankulu kaZulu. Uhulumeni-ke njengoba-ke enganikezwa ithuba lokusukumisa isilo emcimbini kahulumeni. Uthe lokhu-ke kuyamangaza, wathi-ke kuqala ukwenzeka emva kokuthi-ke elakuleli lathola-ke inkululeko.